Umqeqeshi Orlando Pirates Absalom Wadu uncome kakhulu Relebohile Mofokeng wathi lo mdlalo semncane ngase abe ukhiye kunqobeni isicoco seBetway Premiership. Mofokeng usanda kushaya igoli lokuwina kwamanqamu eCarling Knockout futhi ukhombise izinga eliphezulu selokhu alulama ekulimaleni eqophe igoli elilodwa nabasiza ababili emidlalweni yakhe emihlanu edlule. Njengamanje Pirates ihola phambili ngamaphuzu angu-28. uWadu uthe ukungenzi kahle kukaMofokeng phambilini nokuphuthelwa imidlalo ingenxa yokukhathala. Wathi lo mdlalo bengazange aphumule ngokwanele ngemva kokusebenza kanzima ngesizini edlule. Lo mqeqeshi ukugcizelela ukuthi uMofokeng osesimeni esiphelele ungumguquli okwazi ukuholela iqembu ekunqobeni isicoco. Amabhakabhaka azoqhubeka nesizini yawo yeligi ezobhekana neSekhukhune United ngoJanuary 24 ngemva kwekhefu le-AFCON.